everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and namhlanje sikhuluma ke ngomkhokha guys. Angazi ukuthi ke amaqhinga kaMamzobe athini kahle kahle. Ngiyakhumbula guys ukuthi ke uke wahamba waya kunomkhosi wafika wamtshela ukuthi ke akoqaphela ke uNdlovu kanye ke noSibahle wakhe. Wamkhumbuza ukuthi ke uNdlovu wakwathumela uSibahle ukuthi ke ayonyonyobela ke uSiphamandla ukuze abe unumber 2 laphana ke kuMabusi. So guys ke wafika ngempela ke uSibahle emzini ke noma la kuhlala khona ke unomkhosi nokhulekani wathi ke uzolekelela uzoklina uzokwenzani uthunywe ubaba wakhe uthunywe umndeni wakhe kanye nebandla ukuthi ke akazosiza ke ubaba ke omkhulu noma ke umndeni kaMkhululi. Yabona guys so ke unomkhosi wakubona lokho ukuthi cha uqinisile ngempela Mamzobe nathi lengane bila wayixosha ke yahamba. Manje ke uMamzobe usethi ke uGabisile ke akahambe ayosiza ke kwaMkhululi ayoklina. Hayibo guys sengiyamangala manje ukuthi hawu kahle kahle uMamzobe ufunani why ke manje seshushumbisa ingane yakhe ukuthi ihambe yoklina ke uMkhululi. Kungabe ufuna unumber ukuthi uGabisile abe unumber 2 abe umnakwabo kaMnomkhosi o kungenzeka ukuthi ke istory noma ke umkhokha uzama uintroduce umuntu ozoba ke unkosikazi kakhulekani njengoba ke kunamahlebezi ukuthi ke uNomkhosi uyawushiya noma ke ushiyile ke lomdlalo. Nesingazi ke guys ukuthi ke uNomkhosi bazoyiqeda yini character yakhe noma mhlambe bazoqhubeka naye bazomfunela omunye umuntu ozomreplace, we don't know, but sengazi ukuthi ke ababhali balomdlalo they are introducing into ke ka number 2 laphana ke kukhulekana. Hayi kodwa guys I don't want to lie, uGabisile ke hayi angeke nje azabe unkosikazi kaMkhululi. Hayibo Gabisile phela uyayihlanyela nje uyayihlanya uGabisile angeke nje azabe unkosikazi kaMkhululi sidalo. So asaze guys ukuthi yini kahle kahle le efuna ke ukwenziwa ke uMamzobe, but nje ama plans akhe naye manje uthi cha engazi ukuthi uGabisile akahambeke noDifa ke wavele wanqaba wathi cha ngeke iziyenzeke le nto ke ngeke iziyenzeke umntana makayi lapho. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi well kahle kahle kwenzekalani lapha yana yini lesiphithiphithi senzekala manje salabo number 2 abafufusayo. Bye.